Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushere, ungakhohlwa nokukhomenta kwi-commentary box, khona le video izokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu. Namhlanje-ke ikhaya TV2 lihambele esikoleni kwa-AA ekuthiwa iBhekithemba Primary School. Lapho bekukhona inhlangano ebizwa ngokuthi ithenji labantu ebizonikela ngeyunifomu yesikole ezinganeni. Nalapho-ke sithe sathola nethuba lokuthi sixoxisane nothisha omkhulu walesi sikole. Sengithatha-ke iy'ntambo ngiziphonsa entatheleni yekhaya TV2 exoxisane nothisha omkhulu. Awuzizwele. Asibingelele mbukeli weKha TV, sikhona la esikoleni ke lapho khona ke ithenji labantu Empowerment for Disability belizonikeza la khona ke iy'nsiza ke ezokulelela ke iy'ngane ke zakhona ke la esikoleni kodwa njengamanje ke sinothisha enhloko wesikole ke sizothola kuyena ke kabanzi ngomuzwa wakhe ukuthi ke kube uzizwa kanjani ke emva kokuthi ke kunto enhle kangaka ke ikhona la esikoleni ke sakhe ke esikwa asikubingelele thisha sikwamukele. Siyabingelela Mnguni. Namhlanje sikhona la esikoleni sibonile namhlanje into enhle kakhulu yenziwe ithenji labantu Empowerment for Disability bezolekelela iy'ngane ke mhlambe ke uma ungasuthatha usibeke ngomuzwa wakho njengothisha enhloko ukuthi ke uzizwa kanjani ke ngokwenzeka namhlanje esikoleni sakho. Siyabonga kakhulu ukujabula, ngijabula kakhulu kwabuye kwaqondana futhi kwayinyanga yothando ukuthi ithenji labantu Empowerment for Disabled lize la eBhekithemba lizonikeza abantwana umfaniswana wesikole. Ngicabanga ukuthi uMathenji ubukile ukuthi izingane zaseBhekithemba esikoleni izingane ezintulayo, izingane ezidingayo, izingane zabantu abangathathi intweni. Kodwa ubonile wafika wazonikeza izingane eziningi ngale ndlela. Siyabonga kakhulu engathi kungaqhubeka kwande. Okungithokozisayo ke ngizwile ukuthi kubona njengoba kukhulunywa ngokuthi kune disability kunama graduates of which okuzokwenza abantwana bethu nabo bagqugquzeleke ukuthi nami ngiyakwazi kanti ukufunda ngize ngifike la kufike khona nalabo uNkulunkulu abenzile ukuthi bangakwazi ukuthi bafane nabanye. Siyabonga kakhulu. Mhlambe ke thisha sithathe sithola umuzwa njengabantu eniphila nazo izingane usimo sinjani ezikoleni ezahulumeni njengokuthi siyazi izingane eziningi zalabazali abangathathi intweni mhlambe ukufunda nokufundisa izingane inesimo sokuthi ayinazo izinto ezanele zokufunda nezibala kuno uniform njalo njalo injani ibe kanjani njenganani bothisha enibonayo ngoba nina enihlala nazo izingane ubusuku nemini. Engakuphawula nje ukuthi uhulumeni uyakuzama akuzamayo kodwa akufiki la sifuna khona. So singasho nje ukuthi uhulumeni mhlambe njengalezi izingane zethina nje njengala esikoleni siwunoffice school asikhokhi ngenxa yesimo izingane zethu ezifunda la eziningi eza kwi-informal settlement. So kuyenzeka kuhulumeni kulesi simo esikhona ngicabanga ukuthi economy imali kuthiwa zikho. Thola ukuthi sihleli asinalutho asikwazi ukugundutshana asikwazi ukwenza lutho silindele omali kaHulumeni njengoba bengathathi intweni kabazali kufuneka senze ngayo yonke indlela ukuthi ingane mayifika esikoleni sifike isikole siclean izingane ikwazi ukuthi zidle ngesikhathi iloko nokufunda uthola ukuthi siyashodelwa mhlambe wothisha ayikho futhi into esizoyenza ngoba ihulumeni uthini akaqashi uDepartment of Education so nje siphila kuleso simo esinjalo mhlambe ngelinye ilanga siyolunga. Sengisho umelana nezingane ukufundisa ingane ukuthi ayinazi uniform kanjalo kanjalo iyabamba kahle njengezinye izingane esikoleni noma mhlambe kuba khona ukuphazamiseka kuba khona. Izingane zethu incane kodwa kumnandi ukubona ingane ifaniselana nezinye izingane kuyayisiza lokho ukuthi ingakufili ukuthi khona into engenayo lokho kwenziwe uMathenji kuzosiza kakhulu ngoba uma ungena eklasini ngeke ubone ukuthi lo uyantula lo akunjani ngoba bazobe befaniselana akekho ozobe necathulo eziqhumile njengoba nizibonile akekho ozobe nebhuluku elidabukile njengoba nibonile njengoba sebezogqoka kanje kuzobooster nemoral kubona ukuthi sebe right. Siyabonga kakhulu kodwa njengamanje ngicabanga ukuthi asisondele kuyena ke usisi Mathenji ke ekuyena ke umsungulo omkhulu ke walolu daba olukhulu kangaka olukhona la esikoleni sisi asikubingelele kwikhaya.
Ngiyabingelela nami msakazi. Yeah. Siyazi udaba olukhulu ukuthi ke wena umuntu owumangquzu impela kakhulu ke ekuthenini ke lo daba ligcine lihlale. Mhlambe intoni ekuthintile wena ngaphakathi kuwena ukuthi ugcine ususungule organization eselekelela ngalolu hlobo lolu daba okungagcina khona ulekelela abantu abakhubazekile kodwa lilekelele nasemphakathini ke sikakhulukazi ke kubantu abasole. Mhlambe yini ekuthintile wena ukuze usungule organization efuzele? Mina ngikhule vele ngumuntu obathandayo abantu. Ngiyabathanda abantu. Ngaye ngazama ngafunda ngayi-social auxiliary worker. So ngokubona isimo mina ngiyathanda ukumbona umuntu ongcono kunami abe ngcono. So isona ke isimo esenzile kanjalo ngoba ngisho nomakhelwane bekuDisember kuyafanele ukuthi nawe mawujabula naye umjabulisi. So ingakho ke nami ngibonile ukuthi ingane njengoba kuqala unyaka bengaba kuhle ukuthi nazo zifanisane noma singakwenzanga okwanele kodwa next time ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosisiza ukuthi sikwazi ukwenza. Mhlawumbe asithinte udaba loxhaso sizwile ukuthi bakhona abaxhasa ababili abakhona la ukulekelela lesimo esenzeka khona la namhlanje. Mhlawumbe ke uma singase sithole ukuthi ke uxhaso lukhona ngidinga uxhaso olungakanani ukuze niqhubekele nifinyelele nakwabanye abantu. Uxhaso siyalidinga nje ngoba siyi-organization entsha iqalayo uqala nje njengoba siqala manje ukusebenza sisadinga nje ngoba kusakuningi fanele sikwenze. Kuyimanje sile kwesinye isikole bathi ingane badinga i-special shoes. So i-special shoes ke uyazi fanele siye ezibhedlela. So sisadinga nje singalijabulela ukuthi nezinye inkampani nezinye zingakwazi ukuthi zisilekelele. Mhlambe ofisa njengamanje ubukelele umbukiso wabona izithombe sizifakile la enkundleni ukuthi ke usizo linikeza ingane namhlanje lungakanani uthi ufuna ukufaka isandla mhlamba ngaxhumana nobani kanjani ngaphakathi kweorganization? Singacela ukuthi bonke abangafisa ukuthi basixhase sithenje labantu Empowerment for the Disabled. Sinayo i-email address, sinayo i-business account, khona wonke ama-social media bangakwazi ukuthi basithinte kuwona. Ikhona ke nenamba yami laphana 065 093 8660 noma bathinto uAndiswa uSecretary we-organization. Sibonga kakhulu sikhona ke la eBhekithemba Senior Primary School lapho ke khona ke ithenji labantu ke bezonikela khona ngeinsiza ke ezolekelela ke izingane ke ezingathathi intweni ke ukuthi zikwazi ke ukuqhubeka ke nokufunda ke siyikhaya TV2 umnguni uqabuye phakathi njengamanje ngalo daba lokuthi ke ithenja labantu lizonikela ngecasho lokudla njengamanje ke sinaye ke umfowethu uzosichazela kabanzi ke ngodaba isize ngalo asibingelele sukamukele kwikhaya TV. Nginibingelele umsakazi nababukeli bakho okhulumayo mina Thokagama ngiseThekwini kwithenji labantu. Mhlambe bhuti mosathu sibeke ithenji labantu livakashela izingane namhlanje luthini udaba sisengane? Njengamanje njengoba silana silethe izimpahla okuyi uniform esilethele abafana bawo5 nesicathulo amantombazane awo5 ngezilokotho ezinhle zika Fashion World ku West Street kanye nepaseta eholwa uMr Hlungwane. Oh yes. So kumuntu ongalazi uyezwa namhlanje nikhuluma ukuthi nilethe icathulo nixhaso Fashion World ithini indaba yini ithenja labantu? Okay, sixhaswe Fashion World nepaseta. Ithenji labantu liyinhlangano yabantu abakhubazekile ehambisana nokuthi ilwele izidingo zabantu abakhubazekile. Kuloko phecelezi kuyakuthiwa i-advocacy. Uma umuntu okhubazekile edinga usizo sithi asondele ngaphambili. Ngikenza example mabe khona umuntu omaziyo wena ongaboni odinga ukuthi mhlawumbe usanda kuvaleka amehlo kanti manje udinga i-rehabilitation noma ukufundiswa izinto ezithize ngenxa yokuthi usekhubazekile or mhlawumbe umuntu oqhugayo odinga ukulekelelwa ngosizo oluthize ngenxa yokuthi usezithola ekhathi simbe sekhubazekile. Sithi abasondele la kuthina kwithenji labantu sizokwazi ukuthi senze okwenzekayo ukuze balekeleleke la
sibabeke la bengakwazi ukuthi befike khona. Mhlawumbe ngizothi namhlanje le video ingene kumuntu kwanongoma umuntu uphansi emakhaya la ngingafinyeleli khona ke kodwa ngemagagasi omoya ifinyelele wenza njani umuntu osendaweni ezemakhaya mhlawumbe uselokishini elikude nala eMlazi kodwa uyafisa ukuxhumana nethenje labantu uyafisa ukuthola usizo kwithenje labantu wenza njani? Ngingathi nje asizohambela kude kakhulu ikhaya TV leli elikwazile ukuthi lizosiveza namhlanje kodwa inamba engayishiya ekanobhala wethenji labantu uAndiswa Nondabula engu 073 326 1410 ngiqolise lapho 073 Yeah. 326 1410 kanti futhi nakuba socials likhona ithenji labantu channel ku WhatsApp sinawo kanti naku Facebook sinawo ama channels oku ithenji labantu kukhona nje okunye sisakwakha nje ku TikTok naku YouTube sogcina sifikile qathatha. Okay. Mhlambe sengibuza kokugcina manje ngiyabona sekuyasondela. Ngaphandle kokusiza ke abantu abaphila nokukhubazeka nezingane mhlawumbe lupho linusizo mhlawumbe olithenje labantu elingakwazi ukuthi linikeze abantu njengoba siphila emphakathini isibonelo senza namhlanje sokuthi sinikeze abantwana abangakhubazekile abala emphakathini kuukuthi siyafisa ukuthi ngokuzayo sigcina sifinyelela kuwo wonke umuntu emphakathini sikhombisa ukuthi abantu abakhubazekile baphila emphakathini futhi bafana nawo wonke umuntu bayakwazi ukusiza nababehleze noma beye balidinge usizo kodwa nabo bayakwazi ukuthi balekelele umphakathi so sithi umphakathi awusondele kuthina ezisikhubazekile ungasexwayi ukuze sikwazi ukusebenzisana ngaso sonke isikhathi kube khona inqubekela phambili ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu. Bukelwe eKhaya TV na bechaza kubaba ngabathi uthi ke kuzokwenziwani ke khona la namhlanje esikoleni. Kodwa njengamanje asithathe sikubeke ku program yosuku.